Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asike sibone la ukuthi isibalo sethu sisebenza kanjani ngaso. Ngifuna sisebenzise yona i-implicit derivative yethu, kodwa-ke manje sikhuluma ngeyabani? Ngayo lesibhale la ya y wethu equal cos 5x minus 31. Sengizofakela isinyathelo sethu sesibili uma senza lesi sibalo phezu kwaso lesiqala, ukuze sitshani songe isikhathi, songe nesikhala futhi esisebenzela kuso, sigijime nje singene kuona ama-derivatives ethu. Ngifakile indawo zombili ngapha nangaphaya u-d over x nxese d over dx wethu, base sengiyehla la sengithola bani, sengino dy over dx. Ngoza ngize ngapha u-derivative wethu u-d over dx cos kukushintsha kube njani? Nakhe usuyabona sekushintsha ka kuguquka kube njani, kube u-sin. Ingakho kusungibona sengiphethe bani ngalaphaya, sengiphethe u-sin. Asiqhubeke. Ngino sin wethu 5x minus 3y, ngiphinde ngibe no 5, ngithini minus 3, ngibe no dy, base ngiba nobani? No dx. Asiqhubeke. Asibone. Nxese ungixolele kulelo phutha. Ngifuna ukuthi sikubhale kuhlukane. Akhohlwa i-derivative yethu la ya d y over dx. Cishe senza iphutha elikhulu lokuthi kube khona esikushiye noma esikukhiphele ngaphandle. Asehliseke. Nginobani? Ngino dy over dx wami. Ngibe nobani? Ngizongena ngibe no sin wethu engifuna ukuthi sibone ukuthi u5x minus 3y kuzoba kuzokwenzeka yini na ukuthi kusebenze ndawonye, noma uma ngeqisa nje kanje ngiyothi times, noma kuzoba into engasebenza na. Ngiyabona ke ukuthi kuyasebenza na ke, sengino 5 sin, ngino 5 sin wethu uzoba no 5x minus 3y plus 3 sin no 5x minus 3y, ngibe no dy over dx wethu, ngibe no dy over dx wethu. Asibone bangidlulela ngathi 1 ngapha, ngathi 1 bo kuyefana lokhu okungapha, kuhlukaniswa ubani? Kuhlukaniswa u5 kanye nobani? No3. Akho asibone bangithi 1 minus 3 sin 5x minus 3y ngibe no dy dx wethu. Kupho okunye okushodayo engakusebenzisanga, ngathi kona equal. Kupho okunye engakufakanga noma okungasebenzanga, ngathi equal minus 5 sin ngithini 5x wethu minus 3y minus 3y, ngithi dy dx wethu, dy dx wethu minus 5 sin 5x minus 3y. Uyabona ukuthi kuba into egoqeka kalula kanjani manje uma sesifika khona la, ngibe 1 minus 3 sin 5x minus 3y, siyivale nje.